When you speak about Christ within, sikhuluma ukuthi uJesu ephila phakathi kwekholwa. Oh Nkosi yami. uJesu ephila phakathi, inside a believer. Isho ukuthi he lives in me. That is the mystery, bazalwane, ukuthi uKristu, uNkulunkulu wonke, ahlale phakathi komuntu. Yabona? Kunabantu namhlanje abenza izinto ezithusayo. They kill people. They rape women. They steal. They cause, niyangisiza media team, right? They cause ama division kuma families simply because khonto ehlala kubo. Mina I've seen umntwana ehlukanisa umshado ozelwe abantu ababili emshadweni, ahlukanisa umshado. Kwenzakaleni? Khona into ephila within this child. So ke anytime kunento ephila phakathi kwakho, kumele wazi ukuthi leyo nto iyona that will decide i-destiny yakho. So you must be careful ukuthi what lives inside you. Khona ekugcineni kosuku something must live inside you. That is how God designed things, ukuthi umuntu will always be moved by what lives inside them. You will talk according to what you carry inside you. Kunabantu besifazane abangafuni ukugqoka, hayi ngoba engafundisiwe ngokugqoka. Khonto ephakathi kwakhe emfundisayo ukuthi umsebenzi wakho is to entice abantu besilisa, so you will wear like this. Something is inside a man. Akekho umuntu ongenanto phakathi kwakhe. Khona into, there is always something inside you. There is a force inside a man that iyamcontrol umuntu ukuthi akaphile kanjani even nabantu. Uyazi lento ephila phakathi kwakho, whatever it is, when uyazi whatever it is, it even decides ukuthi what kind of people you surround yourself with. Kunabantu abaneshwa, noma enga-right kanjani, they always attract wrong people. Then thina we want to deal with the fruits, singa-check. That is where ke uMoya oNgcwele sebenza khona, ukuthi don't deal with the fruit, deal with the root. Kune-source ephila kulomuntu, iyona emenza ukuthi noma engathi uyabi, ngisho engaqashwa kude, uzo attract abantu aba-wrong. Ikhona into ephila kumuntu, whether it is from the light or it's from the darkness, but ikhona into ephila kumuntu. Kunabantu noma bengenzani, failure is the order of the day. There is a force unknown that resides inside a man, iyona elawulayo ukuthi what you will possess in life, what you will lose in life. Ake sithi, "Christ in me." Ilapho okufike kuhlukaniswe khona ke manje. Now kuthiwa ke la lento yokuthi Christ within ichaza ukuthi uJesu, he lives, he dwells inside a believer through the functioning of the Holy Spirit. I-worship team uzokizwe ngelanga mabehlabelela bathi uJesu unathi ngomoya la, kepha ngalesi yombona, but while sisesemhlabeni unathi ngomoya. Basuke besho lento ukuthi ke umuntu oyikholwa, uJesu uphila phakathi kwaloyo muntu and uphila through the presence of the Holy Spirit. Ah bazalwana, sikhulumeni. Uthi uJesu kubafundi bakhe, kufanele ukuba ngihambe. Okay, uthi it is for your benefit ukuthi mina ngihambe. Ngoba uma ngingahambi ngeke afike yena. Athi mayefika lo baba, igama lakho uMoya oNgcwele, ungumoya weqiniso. He's a comforter, he's a good counsel. Bese athi ke uyonifundisa konke, azanikhumbuze nalokhu ebese nikulibala. Bese athi uma efika uMoya oNgcwele ngeke akhulumo kwakhe. Ngicela sikumake lokho. Mayefika uMoya oNgcwele akakhulumi okwakhe. Uthi uJesu uma efika, he will come on my behalf. In other words, uMoya oNgcwele mayefika, he will amplify Jesus. Kusho ukuthi lonke ikholwa elithi "I have the Holy Spirit within me" kumele libe well taught about who is Jesus, because uMoya oNgcwele mayefika akafiki neagenda yakhe, ufikela to reveal Christ. Oh my God, that is why kunabazalwane obezwa bethi, "In the name of Jesus, in the name of Jesus," but nothing happens. Sekumele ucheck ukuthi ukhona yena okumele ahlale phakathi kwami, so that when I call this name kwenzeka izinto. So ke kuthiwa ke lento yokuthi Christ within ichaza ukuthi uJesu ephila phakathi komuntu okholwayo ngoMoya oNgcwele. So uMoya oNgcwele lives, uphila phakathi kwekholwa to reveal Christ. Usuyabona ukuthi uJesu kukancane ukuthi umqondo uMoya oNgcwele engekho. Uyogcina ukhuluma uJesu wehistory, a powerless Jesus. uJesu ohlulwa wotokoloshe. uJesu ohlulwa imbhulelo. uJesu ohlulwa amadliso. Many Christian bagcwela ngaphandle, they speak about Jesus, but they talk a history Jesus. But what makes Jesus who is on the throne to be alive kuwe, aqala athi demonstrate power kuwe, it's the Holy Spirit. So kukancane ikholwa li exercise uKristu okulo until the Holy Spirit is present. Uthatha uMoya oNgcwele ukuthi ikholwa malikhuluma ngoJesu kunyakaza amahlathi nezintaba in the spirit. Do you have him? That's the question. Does he live inside you? Mhlambe ube besifundisa ngomoya, specifically ngoMoya oNgcwele, besizoxoxa ukuthi what makes him to be active and alive kuwe. Iyiphi indima wena njengekholwa okumele uyidlale ukuze uMoya oNgcwele asebenze kuwe? Yangizwa, bazalwa? Because when we speak about the Holy Spirit, sikhuluma about the person, not a thing, but a person. Hallelujah. Not a type of a force, but what, bazalwane? A person, umuntu. That's why iBhayibheli izokutshela ukuthi ningamhlubuli maningi, ningamphathi kabi, ngoba unama emotions, uwumuntu. So I'm saying kuwe ke as a believer, for you to walk emandleni kaJesu, to see uJesu alive kuwe, there must be a person of the Holy Spirit. Uyena uMoya oNgcwele wenza ukuthi mawulibiza igama lika Jesu izinto zishifte. Moya oNgcwele. Now kuthiwa ke Christ within you kuchaza ukuthi uJesu ebonakala ekholweni ngamandla kaMoya oNgcwele phakathi ekholweni. Now nazi izinto ezenzakalayo when Christ is within you. Nazi izinto ezenzakalayo. Number 1, sithola ukuthi uMoya oNgcwele, he provides what we call transformation. UMoya oNgcwele, he provides what, bazalwane? Transformation. Usuyabona ukuthi ukukholwa nokusindiswa akuzile ukuzoquba nje endlini yesonto ukuze mhla kushoniwe ekhaya ibandla. Into yokuqala nje, ipurpose yokuthi uKristu abe active. Kumuntu okholwayo ngoMoya oNgcwele, it is so that they can be a transformation. Mele kube khona uguqu, ake sithi uguquko. Yes, mele kube noguquko, mele kube noguquko, bazalwane. That is why, tata, kuJesu we come as we are. Make no mistake there, whether you are a junkie kuma drugs, whether you are a thief, whether you are a harlot, ukuphe ngushiyayo, whether you are a cheater, a liar, noma isiphi state okuso, makukhulunywa ngesiphambano, you come as you are. You don't clean yourself, then you come. Oh, bantwana benkosi, uza nokungcola kwakho. Uza nokufornicate kwakho, uza nakho, yabo. Uza ne-unfaithfulness yakho. Awumagine kuthiwa uye esibhedlela, uyagula, bese uthi, "Ake ngiqale ngiphile kuqala, ngithi ukuphuza igrandpa, bese ngesibhedlela." Does it make sense, bazalwane? No, it doesn't. So ke uNkulunkulu wayenza amasibomu ukuthi come as you are. Hallelujah. Whether waphanjanelwa imvelo, wathi umuntu wesilisa, wakhumbula ukuba umuntu wesifazane, come as you are, we won't judge. Akhumbula lesiqubulo esithi, "We listen." Ah, but ubona ukuthi uyaquleka lo muntu. The more they listen, they no longer can handle this. So you come as you are, uza nokuzenzisa kwakho. Khona abantu abaguda, ngithi ekuzenziseni, bazalwane, uza nakho. Kunabantu who would cheat and lie to get ahead in life, but mawusuzwe ngoJesu, you come as you are. I-CNN ingithathe kahle, you come as, we won't judge you, we won't judge you. Come as you are. Noma thiwa you are a wife, awuyihloniphi indoda, uyikhomba esiphongweni ngathi ukhomba ifirstborn yakho, come as you are. Yazi nalento ngizosube sengiyiprova ngescripture ukuthi you come as you are. Siyavumelana lapho, bazalwane? You come as uyivila. Sometimes awugezi usuku lonke, you come as you are. Kuyisono lento oyenzayo, but come, ngoba ey'ndlebeni zakho sewuzwile ngesiphambano. Come, because there's one thing we know: there is a transformating miracle, there is a transforming miracle to whoever comes to the cross. So you come as you are. Yizunjalo man, yizunjalo, uthanda imbamba, woza uyibhodle khona la, ngeke sikwahlulele. Hayi, ngeke. Uthanda abanye onkulunkulu, unamanye amathemba, woza, ukhona uEl Elyon esiphambanweni, the Most High God ukhona. Uzohlala la until akufundise ukuthi I'm the only one God you should trust and worship. Njengomakhelwane, ozonjani? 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 Une-pride, wazi ukuthi wena ongcono, uthanda nama-spotlight, woza, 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 sodla imhlathi lokusithi inkosi sikwethembile ya, and soku-attenda ngothando oluphelele, ngoba siyazi ukuthi whoever comes to the cross, there is a transforming power, kunamandla aguqulayo. So ke kuthiwa ke into etholakala lapha, into eprovidekayo lapha, when Christ is within you through the Holy Spirit, kuzoba nani, bazalwane? Transformation. Usuyabona ukuthi ke as much as we come as we are, but we don't remain as we are. Awu madoda, anisho baza uthi grow I must. Isho uthi mature I must. Isho uthi repent I must. Bazalwane, Moya oNgcwele, why wenza kanje? Listen. Uyazi ukuthi as a believer, uma uzokholwa bese ufuna ukuqhubeka ube lento yiyo, you are robbing yourself. Awenze omunye umuntu isithutha, awenze ngisho mina. Noma ungashona, ngizokungcwaba. Futhi ngofaka isudu. Ngofaka isudu nothayi. Ngifike ngishumayeza abantu abakhona. Umuntu ofika esiphambanweni bese acabanga ukuthi ukufika esiphambanweni isidleke sokucasha, ngoba sengikwazi ukuthi ayibongwe. Oh, I feel sorry for you. Bazalwane, ungazirobhi uma ufika esiphambanweni, because isiphambano i-opportunity yokuthi yiba yilento uNkulunkulu ayikudesignele yona before the fall of man. Iyiphi leyo nto? To have authority and rulership over all creation, to take authority in the sky, to take authority in the land and in the sea. Two, why kumele ungayirobhi mawufika lapha? Ingoba kumele ufulfill lento ethi uNkulunkulu ungenze ngaba umfanekiso wakhe. So does God fail where he is? No. Does God get defeated where he is? No. So mangizoba umfanekiso wakhe, kusho ukuthi empilweni yami i-victory will be the order of the day. But baningi abazalwane abathi uma befika la esiphambanweni, meaning uma befika kuJesu, kunokuthi kube ithuba lokuthi let me align myself, bona bakuthathe ezithuba lokuzocasha. They adopt language, they adopt indlela yokugqoka, uyabona, but character, there is no shift. Anytime a believer takes a transformation as a kholwa, you are getting closer and closer to where God wants you. Uya ngokuya usondela. Bazalwane, igoal enkulu ukuba isifiso sikaThixo ngomuntu noma imission kaNkuluNkulu ngomuntu ifezeke. Asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze, bese ayabusa. Yabo, njengamanje angifuni sihambe kakhulu. Look inward bese uyacheck ukuthi as much as nganikwa i-authority to rule, but zingaki izinto ezibusa mina? Abanye bethu sibuswa yikweletu. So uma ngizobuswa isikweletu, ivesi noma izwi elithi akasifuza buse liyenze no ukuthi thina masifika la esiphambanweni siyakhohlwa ukuthi yithuba esilinikiwe so that okade kusihlula sizoba namandla phezukwakho, okade sikusaba siqale sibe ne-exercise isibindi phezukwakho. Sithi uma sifika bese siyakhohlwa, kube mnandi chorus, of which is not wrong, limnandi chorus. Namanje ngifuna ukugida nje, uyabona. Masuka kwi-chorus, we entertain ubungane sesibakhela ngaphakathi, but umbuzo uthi, what is the main goal? What is the main goal? Sikulento nje transformation, what is the main goal? I-main goal ukuba simfuze yena bese sifulfilla i-purpose. What is the purpose? Abasifuze babuse phezu kwakho. Umuntu is designed to reign. uPsalms chapter 8, ngicela usiphe uPsalms chapter 8 ngesithi ukuthemelesa. Kunezinto engicela sizibuke. Psalms chapter 8, asiqale kuverse 4. Amahubo, ngicela ungipha ngesiZulu. Amahubo chapter 8 verse number 4. To rule and to reign. Oh my God. Aha. Ake sibukeni bakukude, ngicela ubuke eBhayibhelini lakho. Umuntu yini ukuba umkhumbule? Nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Uyini umuntu? Uyini umuntu? What is a man? Ukube besinesikhathi besizoyishumaya lento nje, what is a man? Uyini umuntu? Uyini umuntu? Amrekos. Now, verse number 5. Asibukeni bazalwane. Thiwa la wamenza waba ngaphansana kukaNkulunkulu. Hayi ngaphansana kweengelosi. Ngaphansana kukabani? KaNkulunkulu. Yes, wamqhelisa ngenkazimulo nangani. Listen, la ngikutshengisa i-identity yakho ngokwamehlo kaThixo. Wamqhelisa ngenkazimulo, meaning phezu kwekhanda lakho kunenkazimulo kaThixo ngoba sewukholwa. Nikhona bazalwane? Kunenkazimulo kaThixo. 2, kunophawu lasebukhosini basezulwini. Ingakho la ekhaya I always advise ukuthi angeke nginqabe ukuthi ni attend imvuselelo, but musukuhamba ukubhaxekwa by any man, because akuthina sonke esisambambile uKristu esibiziwe. Abanye bethu sinemsila yemfene ngoba sifuna ukuhamba ngamaphajero, sifuna ukuba nemembership enkulu. I wish ngingabatshela befundisi ukuthi amandla ministry is not membership and big cars and what not. Amandla ministry, it's the weight of the Holy Spirit you possess as a man of God. That's the power of ministry. Mayethi umuntu ubiziwe nje, asicheck ukuthi unamalini ebank as a man of God. Asicheck ukuthi uqokani. Si-check isisindo sikaMoya oNgcwele obizweni lakho. That's the greatest, those are the greatest riches. Yabo. So umuntu uqheliswe ngani? Ngenkazimulo nangobukhosi. Lento ukuthi Christ within, i revive this truth kuwe. Ukuthi no, I'm not ordinary. Ngiqhelisiwe ngenkazimulo, ngiqhelisiwe nangobukhosi. I'm coming from royalty. Ngiwasebukhosini. Nikhona nibazalwane? Kunezinto empilweni okwazi ukuyiresista simply because you understand ukuthi my origin ngowasebukhosini. So umuntu wasebukhosini kunezinto angeke engage kuzo. Umuntu wasebukhosini, even their language, they choose well when it comes to words, because bayazi ukuthi ebukhosini words are power. Mawungayazi lento ngiyakutshela uyofaka into eziwrong la ekhanda. Uyofaka amagenqeza athi keqe keqe nentanjane green ne blue keqe. Identity crisis. Because indoda thizeni okuthiwa inamandla yakutshela ukuthi kumele ufake insimbi ethi keqe keqe. Uyakhuluma lapha sixoxa nawe asakuze sesizwe insimbi keqe keqe keqe. Identity crisis. Asiqhubeke verse 6. Sibuka nje ukuthi wena ukanjani. Yizwa kuthiwa wamenza abe ngumbusi phezu kwemisebenzi yezandla zakho. Oh, uNkulunkulu usenzile ukuba sibuse phezu kwani? Kwemisebenzi yezandla zakhe. Usenzile. Litheni iBhayibheli bazalwane? KumaHubo 24, umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo nabo bonke abakhile kuwo. Umhlaba ungokaJehova. So umhlaba mangokaJehova kusho ukuthi thina kumele sibuse phezu kwawo. Usuyabona masuyiqonda lento ukuthi Christ within. Ayikho indoda engagxoba igxolo elidalwe ubaba wakho ijike izokuloya ngalo. Ukuthi mina ngazi nikholwa kanjani, mhlawumbe ingqondo yami isibuye ingathi iyaphambana kancane. Angazi ngizanywe kangaki ngamagxolo, they don't succeed because not ngoba I'm too anointed. No, sometimes it's not the matter of anointing, it's the matter of understanding the truth about you. And iqiniso ngawe ulithola kulokudalile, awulitholi kuma circumstances like this generation esiphila kuyo. Umuntu uma e-identifya, uyi-identifya ngomgowo, akukho kungifanele. Why usho njalo? I've been through a lot. Uhletshezelwe inyoka. Yeah, there is a snake that whispers kuwe and yakutshela okungelona iqiniso. Uyamuzwa uNkulunkulu mexoxa noAdam, uAdam mayethi kunje, uthi uNkulunkulu, "Who told you? Bani okutshele lokho?" "Ayi, mina ngiyesaba." "Who told you?" "Ayi, mina nje angiboni khona okungifanele empilweni." "Ubani okutshele leyo nto?" A stranger has slithered into your premises, sazophefumula amanga. I won't make it in life. Nginokubuka impilo nje, even mangibheke ekhaya, ubani oke wafika lapha engifuna ubani okutshele leyo nto? Isho, "I will make it." Eish, bazalwane. Isho ukuthi, "Ngiyanqoba." That is you. Isho ukuthi, "I can do all things." Yes. Uvuma iqiniso likababa wakhe ezulwini. Ake sithi confession. Yeah, igama ethi confession, it means to agree with a certain statement. So mawuthi, "I will fear no evil," uvumelana nobaba wakho uthe, "Fear no evil." So lithi iBhayibheli wamenza abe ngumbusi phezu kwemisebenzi ezandla zakho. Hawu Nkosi yami. Lithi iBhayibheli konke ukubekile phansi kwani kwezinyawo zakho umuntu. Ngicela ukubuza, bazalwane, bese siyaphuma kulomthemelezo. What identifies you? That's the question. What identifies you? Yini othi, yini ekuchazayo? Yini echaza ngawe empilweni? Uma kukhulunywa ngawe, which point of reference do we refer to? Iliphi ifile kumele silihoshe uma kuthiwa sichaza ngawe? Makuthiwa wena uchaza ngawe, iyiphi reference o refer kuyo ukuyichaza ukuthi ubani? Mina I choose reference from God. Ngami angivumeli ngisho amaphutha emumva ukuthi anginike reference ngami, no, ngoba sometimes uma ubuka emumva lakho kunezinto ozofila small kuzo, ngisho zinikiwe kuwe freely by the grace of God, but uzofila small because i-reference yakho ihamba nesosengekho right. Asiqhubeke masinya. Uyabona ukuthi unikweni wena? Asikubale. Number 1, unikwe ini? Ize sho wonke umzalwane kumele abe umfuyi. Kwa testify inceku ke nokho ke isisenkosini, ithi izoshada. He was very frustrated because inkomo ebeyifuneka kubo wentombi zayingekho enough. Uthi, "So in my frustration, weDlamini, I'm praying to God and uNkulunkulu wafike wathi, lalela." Just because we are frustrated akusho ukuthi nami ngi-frustrated. So ngicela ungikhiphe kuma frustrations akho. Uthi wasemusa kuleli vesi elithi, "Buka izinkomo ezigcwele izinkalo zonke zingezami." Uthi immediately uMoya oNgcwele ngisa to the scriptures, I just said in my spirit, "I receive this grace." Uthi before kushona ilanga, amadoda athize endaweni ayisezwile ukuthi inceku iyolobola. Kwafika omunye wathi, "Nazi inkomo ezintathu, uthatha." Wathi omunye, kodwa uyabona i-communication iqhamuke ngani? Through the scripture. And uNkulunkulu kwakumele amkhiphe wathi, "Just because wena uxakekile, ungacabanga ukuthi ngixakeke kanye nawe. Take me out." Wayesethi, "Go to the scripture, buka ngitheni ezwini lapha." Immediately funda lelo zwi, uthi, "I repented, ngase ngivele ngiyalimukela ukuthi, Nkosi, you can do all things." Uthi before kushona ilanga, iy'nkomo eziwu-8 zafika ekhaya. Uthi kwaze kwasala ezinye for ukuthi mase kushadwa kwenziwe inyama nokhari, nani nani. A scripture, a word from God provided with a solution. Izimvu, inkomo zonke, ake sithi inkomo zonke. Makuthiwa inkomo zonke, chaza ukuthi lonke uhlobo. Nalezo kuthiwa ziwu-2 million eney'mpondo ezinde zomunye udedi wethu, yabona, nazo ziyangena. Ah, bayangizwa kabazalwane abangekho religious. Yebo, nezilwane zakubazalwane zasendle. Uthi uNkulunkulu, "Yonke lento I've given to you." Nangazi wani basola abantu mabefuye imfene. Cha, naku baza kuthiwa nazo zonke ilwane zakuphi. Phuma ukuthi benzani ngazo, mina ngibuka nje ukuthi they can exercise the authority. Iboni yonke izwe ngomuntu athi, "Ngena la emkhukhwini, ungaphumi la. Wena ubiza igama likaJesu, mayingaqhamuka la, ungaphuma kule nsimbi, uphuma ubaleke. Ungashiya ngisho imoto yakho, uphuma ubaleke." Nangazi wayini bani baxwaya abantu babehlala ney'nyoka ey'nkulu endlini. Nanti ivesi, akusho mina, nanti. Ngangibuka, there's this white guy, I'm sure he's from America, but wathanda ngapha e-Africa. Owakhona la eSouth Africa, uhlala. Loya mjida unamabhubesi, ley'lwane ezithusayo nje. Uhlala nazo, udlala nazo. Ukuze kugcwale uboya la, eginqika namabhubesi, aseza yamazi. And I'm sure igama likaJesu akalazi. Angisho ukuthi maniswela nesiqiwini, asikafuni ukukuswela. Ungayi esiqiwini. Angamisela ukufaka isuthu. Haleluya. Ungayi esiqiwini, bese ungayi ehlathini yosukela inyoka, kuzoba nenkinga. Sizokubona esibhedlela lapha. Awuqala u-exercise ifaith ey'ntweni ey'ncane. Awuqala u-exercise ifaith ngokuze enkonzweni ungalovi nje, awuqale lapho. Qale lapho uthi, "I refuse to have a faith eyenza ukuthi ngihluleke kuba committed ukuze enkonzweni." Awuqale lapho, ungasukela amabhubesi. Uzoba nenkinga. So God has given us all these things. Ngicela ungisa. Asiye ku Colossians chapter 1. Siyixoxe masinyane ke le ndaba. Oh, chapter 1 verse number 27. Christ within. Christ within. So ke uMoya oNgcwele lapha ya ngoba epresent uKristu, sithe number 1 wenzani? He is transforming lives. There is a transformation eyenzakalayo. Kancane nje sobuya kuleli verse, ngicela sibuyele kulesi statement sika Christ within. Khonto encane ngicela siyibuke ukuthi one, there is a transformation, but number 2, kwenziwani bazalwane? Destinies are being shaped. uKristu phakathi kwakho, omunye umsebenzi awenzayo, he is shaping your destiny. Kusho ukuthi akekho umuntu othi uyakholwa, idestiny yakhe okumele ishapewe ama altar of the forefathers. Umalume wayenoshukela, umkhulu weloko wayenoshukela, ubhuti omdala kagogo wayenoshukela, nami nginoshukela. Usisi omdala kamkhulu washada, wabuya emendweni. Nomkhulu weloko lobhema isinefu okuthiwa unolaka makushoniwe kuhlangene umndeni, naye ubuya emendweni. Nami sekumele ngenze njani? Ah. Mhlambe ngoba sishumela kwi-generation esheshizwele. I'm not saying you are bad or you are evil. Mawukuthi uke wabuya kuphi emendweni. No. Sometimes kungenzeka ukuthi you were not, ngaleso sikhathi you were not fully exposed to Christ, mhlambe ngendlela o exposed ngayo manje. Should another bus stop yomshado iqhamuke futhi, mawuyigibela sekumele uqale udeclare, "Angisehlike, hawa, angisehli ubaby, sizoqabulana kuze kuvama umusa, kobuya uJesu nje sihagana, angisehli." Hallelujah. Right now, kuthiwa ke kushapewa ama destiny lapha. Christ in you, uKristu maye kuwe, idestiny yakho yenze njani? Iyashapeka. Akufuneki kube nento ethi ubhuti wathenga imoto, wathi ngaqala ukusebenza wathenga imoto, yamginqa washona. Usisi kabani kwenzeka ukuthi washona. Sekuyazi ukuthi la ekhaya every time kukhona umuntu ongathi uyachuma, sekumele ukufa kusheshe kufike kunqamule. Wena ke awukwazi ukuba no Christ within and allow the destiny. Bazalwane, ukuba noKristu phakathi kwakho kuyakunqabela ukuthi kube khona izinto oyimukelayo. Kunezinto kumele uyireject. Awulindi ukuthi zize zibe khona, then you engage ku warfare. Ulwa zingaka manifest. Let's say you are still studying, uzoba udokotela, lawyer, whatever career it may be, and uyazi ukuthi la ekhaya after graduation lo graduate uyashona. Sekumele uqale uthi, "No, angeke ngilinde i-graduation bese ngingena ku-warfare." While ngiseku first year, while ngiseku second year, sengiyaqala ngiyaconfront ukuthi, "Lalelani ke, nababulala kwanilungela, I won't die before my time in the name of Jesus Christ." Angithi uyabona? Ukukholwa yilokho, bazalwane. Ukuhamba noKristu ilokho. Ukunderstand ukuthi life is more spiritual. So nami angibe umuntu wakamoya, ngikwazi uku-engage nezinto spiritual. Bazalwane, you can't be a spirit man and be asleep. Kunezinto okumele zikukhathaze, uze ukuthi, "I have restless nights about this case." Yabo nje, of late I'm praying about ibhizinesi eSouth Africa. Sinemadlanga ngapha, amadoda ayaphuma, ayangena ejele, kufayiliswa amabheyili, kuphasiswa amabheyili. Sathi sigade lokho, nansi impi phakathi kwabase South Africa nabokufika. Yabona, kuhlukenwe phakathi, khona abathi abahambe, khona abathi abafowethu. Kubhizi, kuvuka iprofetho nabathize, ezinye ezamanga, kuyaprofethwa, profethwa ngama emotions, kuyale kuyale. And lento ngiyeza ukuthi akusangeni kahle nokudla, ngiyancipha futhi emzimbeni, because manje ngifuna ukuthola ukuthi what is the mind of God ngalento, what is the mind of God. So when you are a man of the spirit, kunezinto that you don't settle easy kuzo until the mind of God is communicated, ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuachievani ngalento, because yena hayi ukuthi uthule, khona umqonda nawo. So ke bengibekisa nje ngebhize khona eSouth Africa. Amanye amabhizi enzeka empilweni yakho as we speak. Uyabona ukuthi kunebhizi empilweni yami, kuyaphuma kuyangena, ngiyaxabana, ngiyahletshwa, nami ngapha nginenhliziyo encane, kunebhizi ekhona. When you are a man of the Spirit, you seek the mind of God. Why all these things? Ilento ebiyenza ukuthi abaprofeti behlale besemthandazweni, because njalo makwenzeka izinto, they would seek the mind of God. Lisho njalo iBhayibheli, lithi abaprofeti bahlale emthandazweni, behlolisisa, befunisisa ukuthi lezi zinto ziyini futhi ziyokwenzeka ngasiphi isikhathi. Lithi iBhayibheli, they searched diligently in the Spirit for understanding. Ake ngibuye ekhaya, mhlambe sizozwana. Ingane yakhe ithi ingahlupha kancane nje, sekufanele psychologist, sewuyabhuka, uyokhipha u850, umzalwane. Iphi lengxenye ethi they search diligently in the Spirit for the mind of God? Kunama happenings empilweni yakho okumele uthi, "Let me take a pause and go and inquire from the Lord." Usakhumbula uDavide mabebuya empini nezinceku zakhe? Lithi iBhayibheli bafika kungene amadoda from the other city, bathatha abafazi, bathatha yonke into. UDavid akasho ukuthi, "Madoda, angeke siyivumele lento, singamadoda, asibheke." No, lithi iBhayibheli he paused and he began to inquire from the Lord, "God, should I pursue these people or not?" He sought the mind of God. So when you are a man of the Spirit, masikhuluma ngokushape kwama-destiny, i-destiny ayishapeki until ube umuntu okwazi ukufuna umqondo kaNkuluNkulu ngezinto. Usuthola izingane kaLucifer lapha emsebenzini zikuchofochofosa. Quickly ngiyoba reporter. Umbuzo uthi, uzowa exercise nini amandla akho ukubatshengisa ukuthi I come from the higher God? Ngoba nabo, ngoba benza nje kanje, khonto engaphakathi kubo ebatshela ukuthi poke this person, khonto engaphakathi kubo ebatshela ukuthi scheme and lie against this person. So ke to win that battle, nawe sekumele unyakaziso ongaphakathi kuwe. I-altar liconfrontane ne-altar, because you are a man of the Spirit. One of the biggest problem as believers, thina simkholwa kahle uThixo when it is convenient to us, when we are comfortable in the flesh, but immediately kuba ne sharp object that is poking us left and right, we apply emotions. Isho ukuthi ngingumuntu kamoya. Yeah, you are a spirit man, a spirit man. So kunezinto okumele uyinqabe ukuyithatha as an ordinary man. Uyazi ukuthi uma unqaba ukuthatha izinto ezithize as an ordinary man, it also gives you a chance to grow spiritual. Yeah. So ke lapha ya kune transformation number 2, kushapewa i-destiny, but ngale kwalokho ke, kugcineni Christ within you ukunika i-assurance of eternal life, ukunika isiqinisekiso sokuphila okuphakade, ukuthi ngoba uphila, mawungafa nje, uyazi uyaphi. Do you know where you are going? Uqala uzwa kubanda inyawo, uzuthi ukubanda kuyanyuka. Yeah, I've experienced ukuthi ngacela ukuthi awungizwisi umuntu mayefa kwenzakalani. Qala ukubanda enyaweni because usuke usuthuthe endlini yakho, iforum yakho yasemhlabeni, usuke usuphuma kuyo. Uyaphi mawuphuma? Where are you going? Mathiwa nje makuphuma inkonzo la, sekubekiwe namhlanje, kube kude nawo, kodwa ake sithi kubekiwe namhlanje, ngeke ufike ekhaya. Where are you going? Is a place prepared for you? And the law oya kuye, has he given you i-assurance ukuthi you are coming home? So ke uKristu phakathi kwakho ukunika, yabo, sengithole kahle kanjani, uKristu phakathi kwakho ukunika i-assurance yokuthi should it happen that you die, you are coming where I am. Ayikho into enikana ipeace njengaleyo. Uphila, uhamba o-mall, uhamba wazi ukuthi icebo lethu lasezulwini is paid up. Angeke kuthiwe ngathi unama areas awume kancane, kunokuthi uhambe sowulokhu kubiza abantu, mbizele noma mkhulu. Yazi why benza kanjalo? Kutholakala ama areas khona. Usecebo lethu impela, kodwa inkinga usindisiwe impela, kodwa manje kune disqualification efuna ukwenzeka nezokuphazamisa. That's why sinabantu okuthiwa uthe sezoshona belokhu ecela abantu ngawani ya bekukhokhelwa ama areas ashoda. Ingakho uPaul athi, "Owe no man nothing." Ngakweleta umuntu lutho. Ngisho nalo okuhleba azakhohlwa ukuthi uwa kuhleba, azokuhleba kuwe, ungamkweleti lutho. Mina, I've encountered such a person. Wathi, "UDlamini, ngiyakutshela." Ngathi, "Ya." "Hawu, hawu, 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 Nkosi yami, mfundisi, wangihleba kimi." Ngisho nomuntu onjalo musuku umkweleta, uyangamkweleta. Owe no man nothing. A man who owes no man nothing is a free man. So ke uChrist within you ukunika ini, bazalwane? I-assurance yokuthi ukuphila okuphakade kukuwe, phila okuphakade. And what is interesting ngokuphila okuphakade, ukuphila okuphakade akusiyo impilo esilindele ngale kwethuna. Siyiphila sisela impilo okuphakade, phila sisela supernatural life, impilo engalinyithwa ukuthi usenyameni, impilo engalinyithwa ukuthi usemhlabeni. You can exercise the power and the authority of God usemzimbeni. That is a sign ukuthi you have eternal life within you. Lento ukuthi uyathandaza umuntu aphile ekuguleni kwakhe, it's a sign ukuthi ukuphila okuphakade kuyasebenza kuwe. Lento ukuthi you can pray for a person and the breakthrough comes, it's a sign ukuthi ukuphila okuphakade. Colossians 1 verse 27. Asikhawuleze masinyaneke. Colossians chapter 1 verse number, ngicela ungipha nge-NIV or nge-King James, between those two versions. Thank you. Ake sithi, "To them." Yeah, u-them ukhuluma ngathi thina bezizwe, the Gentiles, because the story here is about the Gentiles, abezizwe bethathwa bezohlanganiswa noIsrael ukuze babe ngabahlanganyeli evangelini likaKristu. Hallelujah. Yeah, kunomhlabeleli othi, "We were foreigners in relation to Israel," yabo, bese, "but now we are no more strangers." Nani nanikude, senisondeziwe. Now thiwa ke, to the Gentiles God. Has chosen to make known among them the glorious riches of his mystery, which is Christ in you, the hope of glory. Isho ukuthi Christ in me. Yes, the hope of glory. Ehe, uKristu okimi oyithemba lenkazimulo. uKristu okimi oyithemba lenkazimulo. Yes, continue. Uthi lo baba lo Jesu uyena that we are proclaiming, admonishing and teaching everyone with all wisdom, so that we may present everyone fully mature in Christ. UPaul is simply saying ngingo uye lo Jesu esimmemezelayo, sifundisa siyala wonke umuntu, sifundisa siyala wonke umuntu ekuhlakanipheni, ukuze wonke umuntu simpresente kuKristu enjani, eyindoda kuKristu noma ephelele, ekhulile kuKristu. Verse 29. To this end, I strenuously contend with all the energy Christ so powerfully works in me. So uPaul is simply saying, mane ngibona ngehla ngenyuka, ngishumayela, ngithandazela abantu, ngenza ukuthi konke lokhu ngikwenza nge-energy kaKristu kimi. Yeah. My body is a sacrifice because God has sacrificed ngamandla akhe. Hallelujah. Now, ngicela ungibhalela phansi lezi zinto ezilandelayo. Ukuba noKristu phakathi kwakho kusho ukuthini? Number 1, it presents kingdom realities. Bazalwane, uma sikhuluma about the kingdom of God, sikhuluma ngama systems kaNkuluNkulu adesignniwe to cater for every man who believes. That's the kingdom of God. Ama systems kaNkuluNkulu awenzile ukuze okholwayo emhlabeni aphile ngawo, ahambe phakathi kwawo lawo ma systems. Ama principles athize that are strictly designed by God ukuze wonke umuntu okholwayo aphile phakathi kwawo lawo ma systems. Ilokhu esithi it's the kingdom of God. Hallelujah. Now, makuthiwa ke uChrist within upresenta ama realities of the kingdom. It simply means uKristu maye kuwe, i-authority namandla ombuso kaNkulunkulu will be demonstrated. In other words, they will become reality kuwe. Lento yokuthi phakathi kwabantu abaningi kutonyulwe wena, kube wena othola ifavor for something, that's a sign ukuthi I'm in the kingdom. Gcwaliseka lo mbhalo othi angikwenzanga waba umsila, ngikwenze waba inhloko. So I don't come last. Lento ye kingdom reality ichaza ukuthi even when you are sick in the body, mawuqala uthi ngemvimbo yakhe ngiphilisiwe, akukho ukufa okuzohlala emzimbeni wami, akukho ukugula okuzohlala emzimbeni wami kunethezeke. I have the fire of God within me. I have the Zoe life. Nginempilo kaNkuluNkulu phakathi kwami. Then uthi uyalalela, ukugula begins to subside, kuqhele. Uthi uyaphaphama, you are well again. Ukubonakala of such power, it's a sign ukuthi umbuso kaNkuluNkulu kuwe awusiyi theory but uyi reality. Bazalwane, i religion le efuna ukusiphilisa a theoretical faith where we speak big but less results. Angazi ukuthi ubani okhathele leyo nto, mina ngifuna kuyibona nje. Ingakho akusezona zonke izinto ngiyithandazelayo. Akuthi kungareport isimo, Father, in the We are not playing church here. We need the wisdom of the Spirit. Awulizwanga neBhayibheli malithi, "In all you're getting, get understanding"? But wena makunesimo, you rush to prayer without understanding, babumnguni, ukuthi why has this come to my tent? Ukuze mangiqala ngi-engage uThixo emthandazweni, at least senginayo i-intel ukuthi kwenzakalani. That's why abaningi bethu sithandaza kakhulu size sikhathale. Abanye bethu, we have even given up on prayer because sazi ukuthi it's all about prayer, then bese kuba right. It's all about understanding, then prayer. Lithi iBhayibheli, by faith we understand. So if faith must bring what ku i-understanding, so that when you begin ukuthandaza, when you begin ukukhuleka, uzothandaza umthandazo nembile ngqo. Mawuzocheck in many churches, mhlambe nala ngilifake, ngaze kuthiwa zenza ngco, nalela ngilifaka, abahlale bekhona ngolwethathu nangama Friday, makwenzekile kunemthandazo, kugcwala kanjena. Basuke bekuphi abazalwane? But ake ngikuxoxele, ukube uthi mawuthi, "Baba, egameni lika Jesu ngicela imillion," ithi khalakatha same time, ngabe kugcwala kakhulu ngezikhathi zomthandazo okundlula izikhathi zokukhonza ngama Sundays. So many believers, they get discouraged in prayer because they think prayer doesn't work. If it works, kusho ukuthi it works for certain people. It is why people don't come for prayers, because they have prayed for the longest of time, but ama results awekho. So namhlanje ngiyakunika iwisdom. In all you're getting, thola in ukuqonda. Then mawuqala uthandaza, uzothandaza with understanding, and you will set ama bullet prayers akho, ama bullet point emthandazo uzowasetha according to ukuqonda. Ingakunomuntu okafika azocela umthandazo, esathi usayixoxa indaba yakho, umlalele. Wena awulaleli inkinga ayilethayo, you are searching for the source of the problem, bese uyamtshela le ayidinga umthandazo. Mawubuyele emuva, go and do 1 2 3, just like that, results will change. Asithandazanga, kwenzakaleni? Under, yes. So bazalwane, kwathi inkente, "Father, in the name of Jesus, fire from above." Wait, wait, wait. Search for understanding. Why has this come upon me? Lord, why this delay? And you search diligently in your why this delay. UNkulunkulu uzokutshela ukuthi this is the reason. Oh, then iprayer isiqala after sewuthola ukuqonda, ngoba usuzokhulekela okuyikho because sewune understanding ngesimo. Manje wena makunesimo, you resort to prayer, of which is not wrong, but do you understand the depth of the situation you are praying about, or you are just shooting blanks, pa pa pa? Ingakho ngithi kuwe, ngithe mangithola this revelation, ngayeka kuba umuntu ohlala ethandazela njalo makufika ireport sengiyathandaza. Ngathi I have to quit this or else izongistraina, bese ngifuna iboost ngemarondweni amnyama emahlathini, yolanda iy'nzwane zenyoka. Inazo iy'nzwane. Sengizoboosta liyolo mfethu ukuze akusibo bonke abafundisi namhlanje abathwele ngoba bebevele be-evil, bayistrainer, kanti futhi abafuni nokusubmitha nokuphatheka.